Sanibonani bafethu, ninjani niyaphila? Asithembe niyaphila, mfoka Mkhonza nibingelelayo. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nibe khona la bafethu. Ngibonge futhi ngamukela ama-new subscribers to this channel. Ngibonge nama-new followers ku-TikTok. Thank you so much guys. Thank you, thank you, thank you. Ake ngiqale nje ngokuxolisa. Izolo bengithe ngizongena ku-live after i-NFP yenze isimemezelo. Kodwa ngeshwa nangebhadi akusenzakalanga lokho bafethu. Ngizoqala nje ngokuxolisa kakhulu kulokho. Kube nezimo eziye zaphazamisa lonke uhlelo lwayizolo. Ngiyaxolisa kakhulu kulokho. Namanje nje isimo sisekhona esiphazamisa umsebenzi engiwenzayo la. Kodwa-ke hhayi kuyalunga kancane kancane. Angixolise nje konke lokho. Mhlampe ngingaqala nje kuyo le ndaba yayizolo. Engicabanga ukuthi sonke sesiyazi manje ukuthi i-NFP igcine isenzile isithangami. Nangempela-ke yagcina imemezela ukuthi ngokusemthethweni ihoxile kwi-G_P_U nokuthi igcine imisile umama uMbalishinga kuyo yonke imisebenzi yakhe e-NFP for a period of 3 months if I'm not mistaken. Yaphinde yachaza ukuthi ukuqondiswa kwegwegwe kwakhe kuzokwenzeka kuyo le nyanga ngeyi-14, that is next week, 14, 15 and 16, 3 days I think. So ngicabanga ukuthi ilokho okubalulekile nokuye kwagqama. Nakho-ke okunye kushilo nje i-NFP ukuthi ngalesi nqumo sayo sokuhoxa ku-G_P_U ayizisoli nakancane futhi ayizizwa inecala noma inesidingo sokuthi iyochaza kumamemba e-G_P_U o-ANC nabanye ukuthi why iphumile, ithi ayisiboni isidingo sokwenza lokho because ayi-reporti kumuntu, iy'phathi ezimele futhi ey'thathele iy'nqumo zayo. Engicabanga ukuthi-ke mina ngendlela engibuka ngayo kufanele siyishayele izandla ngempela i-NFP. Ikhombisa ukuba nesibindi, iyakhombisa ukuba responsible nokuba humble ngoba ilibonile iphutha layo ngokuthi izifake kule G_P_U kwasekuqaleni. Yaphazama kakhulu, iyakubona-ke futhi lokho manje njengoba isixolisa ngekwenzile ukuthi yini ngempela ngempela iyenza yazithola isiyosebenzisana nabantu okuwukuthi abanawo ama-interest ayo futhi babevele bangenawo kwasekuqaleni okubalwa i-I_F_P. Siyazi i-N_F_P inomlando omubi kabi ne-I_F_P. Iphinde ibe nomlando ongemuhle futhi nayo i-A_N_C kanjalo ne-D_A. So ithi yazibuza kwayona i-N_F_P ukuthi ngabe yini lena eyayenza ukuthi igcine izithola ingena kule simo. Kodwa-ke ubufakazi obukhulu bokuthi yangena entweni okwakungafanele ingene kuyo kubonakale nangakho ukuthi ilungu layo abalifaka e-legislature e-K_Z_N ukuthi liyobamela lafike laguquka lamelana nabo, lema nazo lezi zitha zayo i-N_F_P. Lokho ngokwakho nje kubonisile ukuthi ibivele iqale kusiwe i-decision yayo yasekuqaleni ukuthi izifake noma ingene kule G_P_U. So-ke asazi sizolinda sibone ukuthi after i-disciplinary process yonke isihambe yadlula next week ukuthi kuhamba kanjani. Sesiyophinde siqhubeke lapho si-discuss-e ukuthi yini ezokwenzeka and imaphi ama-results ezophuma nawo i-N_F_P ngomama uMbalishinga. Engicabangayo-ke kodwa mina ngokwami ukuthi ngendlela engibuka ngayo isimo angiboni ukuthi izoqhubeka i-N_F_P.
noma angiboni ukuthi uzoqhubeka uMambalishi ngeyimemba ye-NFP mina after le DC ya-next week. Angiboni. Kungani ngisho kanjalo? Usemoshe kakhulu ku-NFP. Into engiyibukayo mina ngokwami, angazi wena uyibuka kanjani, engahle yenzeka ngoba njengoba kuzoba nale DC next week and uyambona uMambalishi akazimisele ukuphuma lapha MEC wase-KZN. Engicabangayo kodwa ukuthi ku-inevitable uma ngingayibeka kanjalo, or it's impossible ukuthi angaphumi njengoba esexoshwa noma seyiphumile i-NFP. Sizobuka ama-process kodwa nje kulokhu ku-membership be-NFP angiboni mina ezoqhubeka after le DC ya-next week eyimemba ye-NFP. Angiboni. Futhi kuyoba yinhlanhla yenzekile next week le DC. Asazi ngoba uyambona ukuthi wenza konke manje okusemandleni ukuthi azivikele ngendlela exakile kwi-NFP. Usevele lo muntu uziphilela impilo yokuba yi-individual than being a teamwork ne-NFP. Usevele uziphilela yedwa mina ngendlela engibuka ngayo. So into engiyibukayo nje mina next week after i-disciplinary hearing ye-NFP, ngibona engathi sothola isimemezelo esikhulu la. Okungenzeka kube isimemezelo esithi uyashiya ku-NFP noma iyamxosha yona completely. Asazi, kodwa-ke izinto nje indlela esiyibuka zenzeka ngakhona. Sizolinda i-next week sibone ukuthi izohamba kanjani i-DC 14, 15, 16 January. Engathi iwona malanga abazobe bemvalele khona ekhoneni bemphenya kabanzi ngalezi zinto azenzile nge-seat eyawinwa i-NFP e-KZN. Ya, angiyibambe la-ke bafethu, ngiphinde ngixolise nje kakhulu njengoba sengishilo ukuthi ngiye ngaphazamiseka izolo. Mhlambe-ke before ngivala, ake ngiphawule ngento engiyibonayo namuhla. Abangani bayo-ke ilokhunjana iphathi le, noma ake ngibeke kanje, i-ANC namhlanje igubha 114 years if I'm not mistaken lapha eMoruleng Stadium. Mangaphosisi eMoruleng Stadium kodwa ikuphi, eRustenburg. Ngathi bagubha 114 years lapho. Eyi, ngendlela engibona abantu bebancane ngakhona laphayana, emqondweni wami kuvele kwafika into eyodwa nje ukuthi eyi, kuyabonakala ukuthi umuntu obegcwalisa labantu la kumara le-ANC vele uBrown Mokgotsi. Njengoba nje uBrown Mokgotsi noKat bebhekene ney'nkinga kangaka, uyabona nawe ukuthi kwenzakalani e-stadium se-ANC. Banciphile kakhulu abantu aba-attend-e le nto namhlanje compared to last year eCape Town ngesikhathi ku-organize uBrown Mokgotsi elekelela abantu ukuthi bayofika kule rally ye-ANC. Angazi wena uyibuka kanjani. Abantu abagcwalanga kwi-rally yase-Moruleng. Ngiyasho ukuthi abantu kungenzeka ukuthi yiko lokho sihlezi sikusho ukuthi abantu bakhathele i-ANC. I-ANC iya-foster, is doing everything in their power ukuthi balwele into engasekho, amandla abasenawo futhi angeke baze babe nawo, baya-foster. So nje le nto yabo ye-January 8 statement eyenzakala namhlanje, mina ngibona engasize ngalutho nje ezweni, bazihlekisa nje ngabantu. Akubonakali ngempela ukuthi yini lena engaka abangathembisa yona abantu futhi abantu bayithembe ngoba akusenalutho. Kodwa-ke bengingekho lapho, bengimane ngidlula nje kuleyo ndawo. Ake ngiyivale-ke ngokusho ukuthi if you haven't subscribed, ngiyacela usubscribe. If you haven't followed ku-TikTok, ufollow, siqhubeke ne-channel yethu. Kuningi okuseza la bafethu.
Niyabona ngifaka kancane kancane ama-program amasha, so hlala ukhona la, kuningi okuzayo. Mfoka Mkhonza lo, niphile kahle bafethu, niqhubeke nisaphote i-channel. Sohlangana kwividiyo elandelayo. Thank you so much.